ukuthi uyabona lapha kwipeni ngaphansi kwepeni lokjoina khona ngizothi umqala wepeni nekhanda lepeni kunentanjane lapho kuthiwa ifrenulum ngesilungu. Kwabanye uma ngesikhathi esikwa bayesika nayo, kodwa it's not train smash, but yona leyo ntanjana leyo is very sensitive kakhulu. So uma uzokwazi ukudlala lapho nje to begin with, uyabona uma umuntu wesilisa uzomunca akufuneka lo value ekhona nje umunca ufaka umlomo, yes uzokuthanda kumnandi, but it's always good ukuthi umtantalize, umthize kancane, you know, umqabule emathangeni, uhamba umqabule amasenda akhe, amazambane doc. Yeah. Asebenzisa lena amazambane. No, but yini igama la. Okay, amazambane akhe. Uhamba uqabula amazambane akhe. Hayi kakhulu, ukhumbula amazambane afana nebele kumuntu wesifazane. They are very sensitive. So awufuni ukuthi uvele namazinyo akho, make sure ukuthi amazinyo, you know, it's about playing with the lips. Ukuthi ama lips akho are soft, ama lips akho are warm. So if ulapha epenini ufuna ipeni lizwe ama lips akho, make sure ukuthi amazinyo akho asondeli uma uzodlala lapho kubaba. 18 minutes after 7